Izakhamuzi ezithukuthele ivale umgwaqo R38 njengoba ifuna ukufakela umgwaqo itiyela kulesigodi iShiyalongubo. Umgwaqo netiyela uzosenza sibe sihle kakhulu lesigodi esiphahlwe izindaba. Inkinga ke kule mgwaqo ekhona khambeki. Ingane zesikole azikalubhadi esikoleni selokhu zavulwa. Izimoto azikwazi ukufinyelela kule ndawo ngenxa yemigwaqo engemihle. Izakhamuzi ihambe ibanga elingama-kilometer 10 njengoba bezizovala lo mgwaqo. Lo mbhikisho uphazamise izisebenzi njengoba engakwazanga ukufinyelela emsebenzini. Umasipala iMbombela uyayazi lenkinga. There's quite a number of stakeholders that came together as early as Friday to look into the situation. The mining community, the Provincial Department of Public Works, as well as the city of Mbombela. We've committed ourselves to dispatching equipment to that area so that by the end of the coming week, at least the roads are accessible. Kuze kube umgwaqo ufakwe itiyela, umphakathi usazoqhubeka nokudonsa kanzima njengoba imvula ivele iwenze ukuthi ube mubi kakhulu lo mgwaqo.